WaseNazaretha. WaseNazaretha. Yena makhe. Makhe. Ungasakhala emndenini. Ungasakhala emndenini. Uzoba inhlekisa emndenini wakho. Uzoba inhlekisa emndenini. Hayi abantu bangaphandle. Hayi abantu bangaphandle. Emndenini wakho. Umndeni wakho. Uzoba inhlekisa. Uzoba inhlekisa. Njalo ukhala kubo. Njalo ukhala kubo. Baba nawu sekafikile ufuna ulandani khona. Yini azoyenza nje? Emakhe. Makhe. Namuhla. Inyembe zami. Inyembe zami. Zisuliwe. Zisuliwe. Amehlo ami. Amehlo ami. Avulekile. Avulekile. Sengibona inkazimulo. Sengibona inkazimulo manje. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. WaseNazaretha. WaseNazaretha. Now this I want you to do tonight. Nakhu ke ngifuna ukwenza namhlanje ebusuku. Believe tonight's prayer. Kholwa umkhuleko wanamuhla. That your things are speeding up. Ukuthi izinto zakho seziyashesha. Do you know the spirit that are making things to go slow? Uyazi yini ukuthi yini imuphi umoya owenza izinto zakho zenza zihambe kancane? Spirits Lo moya that makes your things owenza izinto zakho to go slow. zihambe kancane. Yawazi ma go slow. Yawazi uma Makhi. Lento lebenza into zami. Lento benza into zami. Ziba ama go slow. Ziba ama go slow. Kusukela manje. Kusukela manje. Ama go fast. Ama go fast. Jesus. In 2026. Ngonyaka 2026. As we'll be entering. Sizobe sesingena. Enter with this understanding. Ngena ngokuqonda. Enter walking tall. Ngena uyisikhondlakhondla, uhambe uyisikhondlakhondla. Don't focus on unemployment. Ungabheki ukungasebenzi kwakho. That will deceive you. Leyo nto izokubulala. Don't look at your having nothing. Ungakubuki ukungabi nanto. Look unto Jesus. Buka Jesu. The beginner. Umqalisi And the finisher nomphelelisi of your faith. wokukholwa kwakho. He's gonna do it for you. Uzokwenzela. He can do for others. Uma engakwenzela abanye, nawe engakwenzela. Uma engakwenzela abanye, nawe engakwenzela. Uma uNkulunkulu engakwenzela abanye, nawe engakwenzela. Ngithi uma uNkulunkulu engakwenzela abanye, nawe engakwenzela. Ngithi kuwe namuhla, uma uNkulunkulu engakwenzela abanye, nakuwe engakwenzela. Uma uNkulunkulu engaphendula abanye, nawe engakuphendula. Uma uNkulunkulu engezwa abanye, nawe engakuzwa. Uma uNkulunkulu engabusisa nawe engakubusisa. Engakubusisa, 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 engakubusisa. Uma engabusisa abanye, nawe engakubusisa. He can bless you. Engakubusisa. And people shall call you Abantu bazokudumisa. blessed. And people shall call you Abantu bazokubiza ukuthi you are the blessed. ukuthi They shall call you ungobusisiweyo. like Mary. They shall call you like Mary. Bazokubuza. Bazakubiza njengoMary. Oh, bazokubuza njengoMary. Bathi wena ungobusisiweyo wena. Bathi wena ungobusisiweyo. Wena wesifazaneni. Wena ungobusisiweyo esifazaneni. Hallelujah. Ake uthi mina ngingobusisiweyo. Ngingobusisiweyo. Esifazaneni. Esifazaneni. Uma ubaba. Mina ngobusisiwe kubaba. Mina ngobusisiwe kubaba. God tell yourself that. Sitshele lokho. Mina ngobusisiweyo kubaba. You are the blessed of the Lord. Ungobusisiweyo kubaba. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Let's take the scripture again. Cela sithathe futhi. Cela sibheke omnye sibheke Jonah the prophet Jonah, Old Testament. Prophet Jonah chapter 2 verse 1. Jonah chapter 2. Omnye sifundele la 17. Siyavala manje. I see answers. I don't know what you see. Ngiyabona impendulo angazi wena I see answers. I don't know what you see. Mina ngiyayibona impendulo angikwazi wena If I can ask you what you see. Uma ngingakubuza nje ubonani? God answered Jeremiah. God answered Jeremiah. uNkulunkulu waphendula uJeremiah. You saw well. Wathi wena ungolungileyo. Ubone kahle. Ubone kahle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jonah chapter 2 verse 1. John chapter 2. Jonah the prophet. uJona umprofethi. Jonah the prophet. uJona umprofethi. Cela sifundele bangaka kuJona chapter 70 Psalms. Psalm 70. Number 1. Take the blessing and read. Thatha isibusiso ufunde. Yes, ma'am. Nkulunkulu phuthuma ungikhulule. Akufunde kwangathi uyamemeza. Nkulunkulu phuthuma ungikhulule. Asiphele sonke. Nkulunkulu phuthuma ungikhulule. Ngeli baba ngiyabonga. Baba ngiyabonga. Sekwenzakele. Sekwenzakele. Sengilinde ngesineke. Sengilinde ngesineke. Nangokubekezela. Nangokubekezela. Ngoba into zami manje. Ngoba into zami manje. Seziyashesha manje. Seziyashesha. Seziyaphuthuma manje. Seziyaphuthuma. Njengokomkhuleko wami. Njengokomkhuleko wami. Tholela. Nkulunkulu phuthuma ungikhulule. Jehova phuthuma ungisize. Mabajabhe bayengeze abafuna umphefumulo wami. Makhe. Makhe. Abajabhe. Abajabhe. Badideke. Badideke. Abathakathi. Abathakathi. Abazungeza umphefumulo wami. Abazungeza umphefumulo wami. Abangifuna endumbeni zabo. Abangifuna endumbeni zabo. Abafuna ukuqina ngami. Abafuna ukuqina ngami. Abafuna ukusebenza ngami. Abafuna ukusebenza ngami. Nesithunzi sami. Nesithunzi sami. Kusukela manje. Mabajabhe. Mabajabhe. Ababuye bazongitshela ukuthi yini abayenze ngempilo yami. Ababuye bazongitshela ukuthi yini abayenze ngempilo yami. Mabeza bathatha kungabalwisi kulalela. Mpeni. Indlela. Ungamlwisi. Sifundele. Mababuyiselwe emuva bejabhiswe. Ithi bonke labo abamelane nami. Bonke laba abamelane nami. Ababuyiselwe emuva. Ababuyiselwe emuva. Impendulo zami. Impendulo zami. Zisheshe. Zisheshe. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sifundele. Mabajabhiswe abangifisela umonakalo. Abathi ashila, ashila mabuyele emuva. Akothi bonke abangifisela okubi. Bonke abangifisela okubi. Abafisela okubi mina. Abafisela okubi mina. Kodwa kusalayo mabajabhe. Kodwa kusalayo mabajabhe. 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 Abazibamba ukhalweni. Abazibamba ukhalweni. Bakhulume ngami. Bakhulume ngami. Bangikhombe ngekhanda. Bangikhombe ngekhanda. Bashayane ngendololwane. Bashayane ngendololwane. Bakhombane kanje ngami. Bakhombane kanje ngami. Ethi makhi. Mabajabhe. Baxabane bodwa. Babuye futhi beze bona bazongitshela. Babuye futhi beze bona bazongitshela. Amen. Sifundele. Abathi ashile ashile mababuyele emuva ngenxa yokuhlazeka kwabo. Ngenxa yani? Yokuhlazeka kwabo. Nabe bahleka ihlazo lami ngenxa yani yokuhlazeka kwabo. Qhubeka. Mabethabe bejabule. Abanjani? Kuwe bonke abakufunayo. Abafuna nje benze njani? Mabathabe bajabule abafuna ubani? Akujabule usmile smile. Jabula kuJehova. Hallelujah. Jonah chapter 2 Old Testament. Jonah prophet. Siyabonga God bless. Jonah the prophet. Ake uvulile. Hayi Johane, Jonah, Jona. My Baba. Yena. Ebathina abangaka. Chapter 2 verse 1. Umkhuleko kaJona. Umkhuleko kabani? Ake uthi umkhuleko kaDavid. Umkhuleko kaSilotho. Yebo uDavid ngeke ngedwa. Angazi yena. So uDavid la. Yebo. Nabo mama uDavid. The prayer of Jonah. Ngicela ukufaka igama lakho la. Ake uthi umkhuleko ka Mangithi David nawe uzothi David. Obana noMary. Biza uMary phela. Unontethelelo biza yena. Ungabizi uDavid. Sifundela. Read. Verse 1. UJona wakhuleka kuJehova uNkulunkulu wakhe. Yes. Esezibilinini zenhlanzi. Esephathini. Edla kahle. Wenze njani wakhala kuphi? Esesibilini zani? Egwinyiwe. Ephakathi endumbeni. Amvalele kanje. Badliwa kandawo. Lo. Ingane yesikhwama le. Badle yesikhwama le ngane. Sifundele. UJona wakhuleka kuJehova uNkulunkulu wakhe esezibilinini zenhlanzi. Wathi, ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova wangiphendula. Ake sikhona sonke ethi mina. Mina. Ekuhluphekeni kwami. Ekuhluphekeni kwami. Ngakhala kuJehova. Ngakhala kuJehova. UJehova. UJehova. Wangiphendula. Wangiphendula. Asime ngenyawo. Asime. I'm going to ask you to make some confirmations. Ngizokucela ukuthi wenze Tell three people. Tshela abantu abathathu. I said, I cried before the Lord. Uthi ngakhala eNkosini. And God answered me. UNkulunkulu wangiphendula. Tshela noma banje abathathu nje. Tshela abantu abathathu. Ngakhala wangiphendula. Hallelujah. Amen. We are not playing here. Asidlali la. This is so serious. Lento le Very i-serious. serious. We are talking about Jonah here. Sikhuluma ngoJona I la. don't know how.